Bongani and Slee in the morning. So every single Thursdays, we have Eza Setegwini, which is proudly brought to you by Etegwini Municipality on Vuma 103 FM. It happens around this time, okay? So namhlanje sekuleso sikhathi lapho sithola indaba zakamuva ngokwenzeka kumasipala waseThekwini, and on the line we've got uKhansela uNkosenhle Madlala, who is the chairperson of Governance and Human Capital Committee. Councillor Madlala, welcome to the show. Ngiyabonga kakhulu, ngibingelela nabalaleli emakhaya. Siyeza ukuthi nimatasatasa nje ukuthi kusasa uMay uzobe semlazi eyovula iclinic esaniqeda ukulungiswa. Siyabonga kakhulu, cha kusijabulisa kakhulu ukumemezela ukuthi kusasa ngo10 uMay uzobe lapha endaweni yasemlazi kwaG eWard 82. Okay. La siyovula khona iclinic. Le clinic iclinic esiyilungise kabusha ngenxa yokuthi iservice izakhamuzi ezingaphezulu kwa20,000 zakuleya ndawo. Sibonile ukuthi isimo sayo besingase sihle kahle. Umkhandlu watshala imali engango15 million ekutheni ilungise le clinic ukuze abantu bakithi bakwazi ukuthi bathole usizo. Usijabulisa kakhulu ke lokhu njengomkhandlu onakekelayo ukuthi abantu bakithi sebezokwazi ukuthi baqhubeke bathole usizo lezempilo. Siyabonga kakhulu kuzwa lokho. Ngathi kuningi ke kodwa Councillor Madlala eniza nako kuyindaba ezimnandi. Siyeza ukuthi ke nizoqhubeza uhlelo lapha la lokusula kwezikweletu ngo50%. Mhlambe ngicela usichazele nje ngabanzi ngalokho. Siyabonga. Abalaleli bazokhumbula ukuthi lolu hlelo sike saba nalo esikhashaneni esincane nje sedlule. Kepha akona wonke umuntu owahlomula kulona. Besithola ama calls abaningi avela kuba zakhamuzi zithi asikwazanga ukuhlomula ngokuphelele kulolu hlelo. Ngakho ke sesiphinde salibuyisa futhi njengomkhandlu onakekelayo sibuyisile uhlelo. Lizoqala kanjena ke lizoqala ngomhla ka1 November lize liyophela ngomhla ka31 kaJanuwari, okusho ukuthi liyinyanga ezintathu zonke lolu hlelo. Into esiyenzayo ukuthi sizokuphulela isikweletu sakho ngohafu wonke. Uma ukuthi ukweleta 1000 kusho ukuthi uzofika uzokhokha 500 bese u500 siyawuciba nje ngesikweletu. Ngokwedlule bokufanele ufike nayo yonke imali isihamba lewafu. Kuloko sithi bakwazi ukuthi uyikhokhe izinyanga ezintathu. Mase uqedile ukukhokha bese sekuphulela le esele. Ukusijabulisa kakhulu ukuthi abalaleli bazokwazi ukuthi basizakale. Kepha kufanele uqale uzeqali uzovuma isikweletu bese siyaqala ke sibaleke ukuthi kusukela nini. Kepha isikweletu esizobe sidila naso isikweletu esigcina ngomhla ka31 January walonyaka. Lezi ezintsha ikweletu ezisuka lapho ziza nene ungaphinde ujoyine lolu hlelo lethu lokwenza i-arrangement ukuthi uzokwazi ukuthi ukhokhe kanjani. Sabagqugquzela abalaleli ukuthi basondele bazothola lolu sizo. Umkhandlu wabo ukhona uyabanakekela. Isikhathi 24 minutes past 8 Bongani and Slee in the morning. We are right in the middle of Eza Setegwini, which is proudly brought to you by Etegwini Municipality. La Vuma FM yenzeka every single Thursday just after 20 past 8. And on the line we've got the chairperson of Governance and Human Settlements, uKhansela uNkosenhle Madlala. Sesivala nje Khansela, sizwa ngembiko yokucekelwa phansi kwengqala sizinda yomkhandlu nanokuthi umasipala khona indlela entsha ayitholile yokuthi bakwazi ukuthi bagoma abantu ukuthi balimaze izinto. Yebo kunjalo. Siqhamuke nohlelo izolo kuyimhlangano wesigungu esiphezulu. Sithule uhlelo esibiza ngokuthi i-Comprehensive Security Plan. Lapho khona sifuna ukubheka ukuthi senza kanjani sizivikele ingqalasizinda yethu ngenxa yokuthi baningi kakhulu imibiko esiyitholayo yabantu abalimaza ingqalasizinda yethu, ngabe yakagesi okanye yamanzi kanye nezinye izinto nje ezihlukahlukene, okwenza ukuthi umphakathi ke usale dengwane. Nabasebenzi bethu bebephuma beyosebenza balinyaza baphuca impahla, imoto zethu ziyahijackwa, eziningi izinto ezenzakalayo. Ngakho ke lolu hlelo lizobhekana nazo zonke lezi zinto. Kepha nako balukhona lolu hlelo sisaqhubeka futhi nokuthi sithembele kakhulu emphakathini ukuthi uba amehlo lezindlebe zethu njengomasipala ngoba yeyawo lempahla uma isilimele umphakathi osafarishayo. Ngakho ke siyawucela umphakathi ukuthi uyivikele impahla futhi ubike ngezenzo zokulinyazwa kwempahla kanjalo nokwebiwa kwempahla kahulumeni. I'm glad uyayimenshina leyo mphakathi ngoba esikhathini esiningi umphakathi usukuzazi izigebengu ezisuke zenze lesimo leso. Yeah, I'm glad ukuthi yabamenshina ngoba ngeke nikwazi ukuthi niwine nodwa, niyawudinga nomphakathi.
kunjalo impela umphakathi iwona uzosilekelela kakhulu kule mpi yethu silwayo ukuthi siqede ubugebengu senze ukuthi impahla kahulumeni impahla yomphakathi iphephe ukuze umphakathi uqhubeke uhlomule. Uyi-Chairperson of Governance and Human Settlements. Siyabonga Madlala. Siyabonga kakhulu.